uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise, uphile uphumelele. Ngama kuPastor Winnie Thaleni Mfuleke. Ngicela ukuthi inamba oyisendisa uma ngumlandeli wechannel kusongolela ekuseni ntambama kuphela ufone ungangi-WhatsApp. Omunye uzoyibuza why lokhu uthatha isifone? Ingoba abantu bayaqhubeka baya ngi-WhatsApp ngobuningi babo. Yabo ukuthi abakuzwa lokho. Sibheke uphindile Mnisi ulisawubona. Ngisacela ukubuza. Ngiphupha umfowethu osashona ethi abanye uyabondla mina ungondli. Uphindile Mnisi, she dreamt of her late brother saying that she's feeding others while she doesn't feed him. Yake singakusho ngokwesintu ngoba liyisintu lona lonke. So one, ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho kungawu uPaul umethi awumondli, ngoba lusho ukuthi kungenzeka lo muntu noma umufi ukhalela ukuthi umenzele isithebe noma iladi. 2, omunye angayibuka kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho kuwuPaul umethi awumondli, lungasho ukuthi kungenzeka awukase umenzele ulutho umufi, kodwa abanye uke wabenzela okungaba isithebe noma yiladi. Yabona, futhi iladi oke walenza belingekho inclusive, beli-exclusive ukuthi wenzela ugogo iladi, yabona. Hayi ngenzela umkhulu iladi, shuli exclusive lela, alikho inclusive. 3, kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho kube uPaul olubu umethi awumondli. Olungasho ukuthi-ke kungenzeka kulindeleke ukuthi usukume wenze isithebe noma-ke iladi eliqondene ngqo nomufi, eli-exclusive, elingekho inclusive, eliqonde ngqo. Siyabonga.